Baba lana nginenkinga and isingidlile isikhathi eside ngithule. Okay. No, khuluma yazi ngempela sengilalisa ngifisa ukwazi ukuthi yini le. Yebo. Baba ngizizwa nginothando lwakho. Uthando lwami. Yebo. Mntanami kanje uthando lwami ngumzali wakho phela vele kumele ube nothando lwami. Noma mhlawumbe mina ngingezwa kahle ukuthi uchaza ukuthini. Cha baba ayingalendlela lo cabanga ngayo. Baba ngizizwa ngikuthanda nje. Ngiyakuthanda. Ngifisa ukuthi nje mina nawe sithandane. Hayibo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje vashelo usisi omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sabonjani? Yebo sawubona. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibonani babukele bakhaya. Ngisuke eChesterville ngokuhlala. So eChesterville. Yebo. Okay. Ubeka yini lesihlalo sobukhosi? Namhlanje ngine confession engifuna ukuyenza. Kubaba wami omncane. Baba wakho omncane, mawuthi baba wakho omncane umfowabo baba wakho noma? Ubhuti ozwana noma wami. Ubhuti ozwana noma wakho? Yebo. Okay. Iqalaphi before size sifike kuyona? Ubaba ufikile empilweni yethu. Mina I think bengino 16 years efika. Naba manje? Ngina 21 manje. Okay. Yebo. Siclose-ke kakhulu naye and isikhathi esiningi sespenda naye. Okay. Yebo umama mayengekho emsebenzini. Yebo sisuke sihlezi nje sonke. So ubaba onjani nje? Lo usukela kulo 16 years. Umuntu onothando bandla nje. Sonke usitreatha ngendlela eyodwa nosisi bami. Niba ngakho ekhaya? Sibathathu. Bathathu. Wena wesingakhi? Ngoqala mina. Oqala. Sonke siyimantombazane. Okay. So ubaba wakho nomama bahlangana phi? Bahlangana ePinetown. Okay, base decide ukuhlala ndawonye? Yebo. Okay, so ukukhula ubaba yena ubaba wakho okuzalayo uphi? Ubaba wami kade washona angimazi. Awumazi? Yebo. So manje ke ukufika kwakhe lana luphi ushintsho labakhona empilweni yakho? Ube umuntu oright kakhulu esinakekela sisana sezikoleni esikhokhela konke nje beku right. So manje inkinga isikuphi? Njengoba ke siyibantu abahlezi bespend isikhathi ndawonye. Angifuni ukuqamba amanga yena umuntu oright kakhulu ngiphathisa okwengane yakhe but sengize ngadevelop ama feelings wakhe. Ukubone nini lokho? Senginesikhathi nje ngizizwa ngalendlela. Okay, awuchaze awunabe la uthi ukudevelop ama feelings akhe yini ubonile okushintshile uzubona ukuthi udevelop ama feelings? Mesihlezi nje sobabili akusekhona lokho ukuthi angisambuki ngaleli ahlo lokuthi ubaba wami lona. Kudalwa yini lokho? Did he do something ekwenziwe wafila kanjalo? No, ayikho Nkosi yami into asayenzile ngabe ngiqamba amanga kodwa nje ngiyamthanda kakhulu futhi. Okay, ngoba uthi develop ama feelings angithi eqala ubuye indodakazi. Yebo. Manje usumbuka ngenye indlela acta kanjani ke maye khona? Nisahlala ndawonye, still spending time together? Yebo siyahlala ndawonye. Kuningi nje osekushintshile ukuthi phela yena ngeke azanake cause wazi ukuthi ngile yangani ebeyikhulisa but nje mina kusekho konke lokho. Wena usubona indoda? Yebo. Emzini kama wakho? Yebo. I-relationship kababa wakho noma wakho injani? Since umama ehleze esemsebenzini abaspendi kakhulu isikhathi cause umama ehleze busy. Yebo. So usithatha isibindi sokuza la ka Black Life uzoconfessa indaba engaka kumuntu oninakekelayo owubaba kuwena. Ukuthi nami ke manje ngisakwazi ukuthula nalento le cause iyangidla. Yini indaba ungamtshela ngendlini ukuthi ke na baba ngathi ngithanda wena manje?
Eish, Hmm? ukuthi angimazi ukuthi mangimbekela lolu daba lwami uzofila kanjani. Mayikuxosha umuzo kaba Owakho baba. owababa. Yebo. Mayikuxosha emzini wakhe? Eish. Hayi angazi-ke kodwa nje. Phela ngikubuza yonke le mibuzo ngoba usazokhuluma naye. Uma wakho yena-ke uzozizwa kanjani ezwe kuthiwa ingane yakhe ifuna umuntu wakhe? Ya khona kubuhlungu kodwa nami-ke ayikho into engingayenza kulesi simo lesi cause nami angisakwazi ukuyicontrola. Abekho abantu olingana nabo mhlawumbe? Ongababona? Mhlampe-ke abacishe bafane naye kuba umncane wakho-ke ongathi-ke nudukele ngakubona-ke. Inkinga yami ngithanda yena. Usuke wamtshela-ke yena-ke in passing mhlampe noma uyidlalela? Cha angikazi. Awukazi? But nje indlela yami bese ngiqoka ngayo bisishintshile. But yena mhlawumbe akakaze-ke anake. Uma ucabanga lolu daba lolu mase simfonela uzoresponda kanjani? Hayi angazi-ke. Hhayi, kufanele wazi. Ya khona kuyashaqisa cause ya think uzomangala kakhulu. Kufanele Cause ngithatha isokwengane. ukuthathisa kwengane. Yebo. Mayikhuluma nawe uku-addressa kanjani? Ukubiza kanjani mayikhuluma nawe? Ngibiza ntombi yami, ntombi kababa. Yebo. Usakhombisa ukuthi-ke na ubaba. Yebo. Abafana abalingana nawe abakusheli? Ngiyashelwa. Pho bona bahluke ngani? Awukazi ucabanga mhlawumbe udate bona? No, I think into eseyenze lokho ukuthi sispenda kakhulu isikhathi naye ubaba. Then why unga-avoid ukuspenda isikhathi? The reason ngibuza le nto ukuthi usungaze ubhidlize umndeni ngenxa yama-feelings. Phela ama-feelings la unawo. Mase kuthi uma wakho nobaba wakho angithi bona bayakha. Yebo. Bakwi-commitment. Yebo. Bayacommit. So wena uzosho ama-feelings ukuthi-ke na usunama-feelings for ubaba. Why ungathathi lama-feelings uyawanikeza abafana laba abalingana nawe? Ukhona umfana bengizwana naye. But nje into yethu ayisacaci kahle. Cause nje Bemazi ubaba? no akamazi. Akamazi. No. So u-ready ukuthi simfonele ubaba simtshela lo daba? Yebo. Usho? Yebo ngisho. U-ready ukulahlela umama? Eish khona ngeke ngisho kanjalo. Angikho ready ukulahlekela umama. Injani i-relationship yakho nomama? Yena bandla uwumuntu ophilayo ukuthi nje asispendi kakhulu isikhathi naye since umuntu ohleze busy. Kuba yilokho nje ukuthi uyafika sengiphekile siyaphaka siyalala. Yebo. So isikhathi esiningi sikubaba? Yebo. Hayi no, asimthinti ubaba simazisa ngalolu daba. Sawubona bhuti, njani? Hello. Njani? Yebo mama ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Okay. Nakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nendodakazi yakho ithi-ke nacela ukutshela imfihlo enayo. Ungakwazi ukuyilalela? Okay. Okay. Indodakazi. Ungibambela. Uyibambe kanjalo. Sawubona baba. Tana I'm right. Ngiyaphila baba unjani? Ngiyaphila nami. Yebo baba. Baba kunento bengisacela ukukutshela yona. Okay. Ngilalele noma ngisaxayekile nje ukuthi kwenzakalani. Awungichazela. Wenze njani? Yebo baba ngiyaxolisa ukuthi lento le isinesikhathi ngidla. Bengingazi ukuthi ngingakutshela kanjani. Mntwana phela ukudla wena kudla mina kwenze njani? Kwenze njani? Ungalingeke ungitshela ukuthi umithi. Cha baba kuyona into kanjalo. Okay. Ungileke kwenze njani? Yeah.
Baba lana nginenkinga and sengidlile isikhathi eside ngithule. Okay. No, khuluma yazi ngempela sengidlala sengifisa ukwazi ukuthi yini le. Yebo. Baba ngizizwa nginothando lwakho. Uthando lwami. Yebo. Mntanami kanje uthando lwami ngumzali wakho phela vele kumele kube nothando lwami. Noma mhlawumbe mina ngingezwa kahle ukuthi uchaza ukuthini. Cha baba ingale ndlela lo cabanga ngayo. Baba ngizizwa ngikuthanda nje. Ngiyakuthanda. Ngifisa ukuthi nje mina nawe sithandane. Hayibo. Hayibo, ndodakazi ithini mina manje? Njengoba uzwa nje baba. Kunjengoba ngisho nje baba ayikho enye into. Awumeke. Yini mhlambe wenzani? Wenza lento ekuthiwa uyangiphenga yini? Cha baba. Ayikho lento oyikhulumayo. Ngiyafisa ukube ngabe kunjalo. Yebo. Manje ke uma wakho ngoba usuzizwa ngale ndlela usizwa ngayo umbeka apha la uyamcabangela kodwa Yebo. Kona kunzima kodwa nami manje bese ngiphoqwa isimo ukuthi ngize ngiphumele obala kanje. Angisakwazi ukuyibamba ngawe. Awuzwa kodwa ke ngibonga ukuthi ukushile lokho okushile. Uze ukuthi ngani ngisho njalo. Kungani baba? Yazi ke uNkulunkulu uyongixolela kodwa yabona nje angazi bese kwenzakalani kodwa nje bengiyibuka indlela nje kade sigqoka ngayo. Hayi, phela kade sigqoka ngayo. Hayi, ngeke. Bengithinta kakhulu kodwa ngeke ngazama ukuthi ngifihle phela ukuthi khona engibonayo okungididisayo noma yabo okungiluzisa okungiluzisa ukubehavior wami. So indlela nje kade sigqoka ngayo ngempela hayi ibisingithinta. So lokho kushoyo ngingasho ukuthi ngeke ngathi ubona kancane kuyikhona nje ukuthi phela angifunanga uba ubaba onamanyala ngoba uyasazi isikhathi engisichitha nawe ukuthi siba mnandi. So akazi ukuthi kumele kwenzakaleni kodwa ngiyenzakala noma yini kumele yenzakale. Yebo ngiyabonga ukuthi uya-understand. Hayi, ya-understand khona angibona kuyikhona ukuthi phela angeke ngicela ngisuke nje ngiphathe ukungcola. Yes, ukungcola kwakhona lokhu ungiphathayo kumathi nje ngalento engikhulumayo kodwa ngoba nginesiqiniseko sokuthi lento ekhulumayo ngoba vele ngiyayazi nami ngathi ukuthi ngimvulo ukukhona la kumina kodwa ke lele wesisho ukuthi lento le ayifiki kuma wakho ukuthi mina ngizizwa kanjani ngawe nawe futhi uzizwa kanjani ngami. Hey angazi ukuthi singenza kanjani ngalokho. Hayi kezwakala kodwa ngiyabona. Sawubona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Hayi sekulungisa lo. Uyisisiyo ohlelo. Yebo, ngicela ukubuza mina ukuthi ubabo kanjani uma uthi nawade usuyibuka ngenye indlela ingane? Kodwa phela ingane yami imikhuluma phela ikhipha ongaphakathi kumele ngithini? Wena noma wayo nishadile? Kunjani impela? Okusho ukuthi ubani wena? Ubaba. Ubaba. So manje ke na if umama ke ngeke akwazi ukuthi akuthembe wena uzobathemba kanjani amadoda angaphandle nengane yakhe? Hayi. Siswami ngeke. Ngicabanga kumele sikhulume nododakazi wami kuphelile ngeke ngize wena ngikwazi uku-answer ama-answers wakho ngepolisi. Okumnandi usambiza ngendodakazi. So akakasuki ukuthi undodakazi angithi.
hayi phela vele impela ndodakazi. So umshado wakho wona uzowuthini? Hayi uzobonakala. Sazoxoxa naye ndodakazi, sazoba ndawonye. Sokhuluma naye. Okay. No, ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Ayikho inkinga. Okay then. I'm disturbed ukuthi kena naye bese kubuka kanjalo. Yazi ngiyithola ngiphatheka kabi. Wena uyajabula? Yebo. Uyajabula? Yebo. Uma wakho yena? Nayo-ke into ebuhlungu. Ile kamama. Yazi uma wakho ulindele omunye umuntu angaphandle wesifazane samlimaza ingane yakhe. Yebo ngiyazi. Kodwa wena uzomlimaza. Inkinga nami angenzi ngamasibomu. So manje nizojola la endlini ekhona umama noma yena uzothatha i-divorce. Sekulele kuyena kubaba njengoba ubesechazile. Into engichaza nisabizana ndodakazi nobaba. Yini ingagcini lapho? Eish. Awufuni ukuya ekhaya uyicabangisise kahle lento le. Ukuthi is it worth ukulimaza uma wakho umphefumulo wakho umlimazi njena? Because uyacabanga mhlawumbe ezwe lezi indaba avesana ashawe i-stroke or ashawe inhliziyo. Okuningi okungenzeka. Yebo khona kuningi ngempela. Ucabange nodadewenu. Ingane zakini. Yebo ngiyakuzwa. Uyangizwa? Yebo. So uzokwazi uhamba ucabanga Yebo akunankinga. before u decide wenza i-decision. Kodwa njengoba nawo babekhuluma kanjena. Uyahluleka. Yebo. Hayi ngizwa kahle nezwela ke babukele emakhaya hayi ukuthi bengimjaja bakithi but ngingenza abone naye ukuthi lento le sometimes iyalimazana ngathola eseluza umama ngokuthi nje ususethanda ubaba uthanda uthandani bekhona utanga bakhe but asikho ke lapho ke asithembe ukuthi lento umoya odlulayo umoya ozoheleza uphelelele. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa futhi lapho ukuregister ka EasyBet ubhale Black 50. Ungakhohlwa futhi nawe une store sakho ofisa ukusidalula, please feel free ukuthi usidropele imessage sisizwe i-store sakho. Uzizwa unjani ngoba ususerious utshela baba wakho ama feelings akho? Ngizizwa nje ngikhululekile ngempela because lento ibisinesikhathi impela ingidla. So uzohamba ekhaya namhlanje and kuzoba normal. Yebo. Okay. Hayi sibonga kakhulu ngolungstar, ngithanda kakhulu. Is there